Kanye nezitabane oSizwe Mdlalose. Isitabane lesi sehlula uTira esizama lesitabane. Lo muhosha walesitabane lesi uphawula kanjani ley'ntweni, uphikisana neqiniso limile ongeke uligudluze ndangengozi. Iqiniso lime nse, ngeke uligudluze. Iqiniso kaliphikiswa. Tamara is the best and truly the best of them all. It's not about us, it's about the next generation. The next generation will prevail and make sure ukuthi nathi sazama ukuthi sivikele umlando. I'm telling you straight, saziqopha umlando ngale ngane. Ngiyazi ukuthi izobhekana nama-challenges, izobhekana ney'nhlamba, izobhekana nabathakathi, izobhekana nabantu abazokhuluma uthuvi bethi vele inhloso yakho lokukhuthuza amadoda ethu. Usuwakhuthuzileke, phuma kithi, phuma kobani, phuma kobani. Kodwa iqiniso lithi she is the first ambassador yamadoda. Ukuba indoda ekhuluma kanje ngabe sibiza ngesitabane, kodwa ngoba owesifazane owazi ubuhlungu, okwazi ukukhuluma bese uyasho ethi nami ngikhuluma nje, nami ngiyingxenye yalo mkhumbi ocwelayo. Yini enye esiyifunayo phezu komhlaba? Uyazi ukuthi mina sengithe ukufaka amakhala uphazamise manje, ngiyacwaninga lapha kwayona lenja enguSizwe iyayisola ngalento ayenzile, iyayisola ngoba ikwi-payroll ngeswele airtime. Kwakhona umuntu oyi-hotspotayo iyayise imbiza ngoNkulunkulu, yikho-ke yenzela amasimba ewenziwe. Uyayisola nje, yabo, eyizitabane njalo, yabona. Oh, akasona isitabane. Aya cha, singadla abantu. Lo muntu uncokubili uyisitabane, aphinde naye futhi emithise.